Mama sawubona. Wayihamba ngenduku. Angazi nami. Awazi ukuthi wayihamba ngenduku. Ngibone senginje. Ubone sekunje? Seyinduku ithathephi? Ngacala ngashawa istroke. Yeah. Saba ngcono. Lana nginomthungo lonithungile angikhona ukuphakama ngikhona ukusebenza. Elinye ilanga ngiyakhona ukushanyela mangashanyela ngaphandle. Ngiba nenkinga kakhulu mangishanyela. Sukuma ngenduku yakho. Sukuma ngayo le nduku yakho. Viewers all over the world, this is a prophetic clinic Bekuhambe mama. where Jehovah is the doctor. The lady apostle has landed in Teviton. Mana khona lapho mama. Wenzekani kulolu khalo lakho? Kunento ehambako. Unento ehambayo. Ima kahle ubheke ngakimi. Uyayibona lo nduku le oyiphethe. Phakamisa uyiphakamisele phezulu. Father, in the name of Jesus. Namhlanje ngimlanda indumbeni zabathakathi. Ngimlanda la abathakathi bamsebenzisa khona, bathatha imilenze yakhe, bathatha ukhalo lakhe, bathatha istrength sakhe. Nangoke ngiyamlanda right now. Akasheshe yaphuma kule yandle emnyama right now in the mighty name of Jesus. Kule yandlu phuma ubuyele emzimbeni wakho. Right now nansi impilo iyangena kulomzimba. Iyangena impilo iyangena in the mighty name of Jesus. And I speak life and you are delivered in Jesus' name. Glory to Jesus. Yekele mama Andrew. Yekele futhi. Yekele. Don't touch her. Lo muntu uphuma phakathi. Nithi yini le tin le? Le tin le lamabhontshisi. Lele lama baked beans. Nike mic. Mama ngesikhathi sakho. Ngesikhathi sakho. Saphile kahle. Ubehamba emzini yabantu apheka nakuthiwa kunanani uyathanda ukusiza. Bathi uzenza yena sizamkhomba. Besiza. Akonanga umuntu. Mara njengoba bamvalele kwazi kwenziwa ama operation bamvalele phakathi ethinini lama baked beans. Ngena ugcwala emzimbeni wakho. Ngena ugcwala emzimbeni wakho. Lesilwane lesebesiphila kulomzimba siphume manje. Asheshe. Lesilwane lesokuyisona besenza ngathi nguwe kungesiwe. Esiphila kulomzimba nasoke lesilwane. Asiphume in the name of Jesus. And you are free in Jesus' name. Umambani khona bamazi. Mambani mam. Mesilo. Bewuthanda ukupheka mam. Bengithanda ukupheka nokuklina nokuwasha. Ngiyasaba. Bathi bona manje bathi hayi ungazilule kakhulu uyasiphasamisa. Nayi lenye into esele. Le nto ehleli la. Yes. Ayisheshe. Ayiphume. Ayihambe. In the name of Jesus. And I speak life in Jesus' name. Shalenya mama guy 2 pants 1 2. Shaya foot. Shaya foot. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Vula mehlo mama. Uyazibona ukuthi ukuphi? Ngiyazibona. What? Usheshe uhambe njengelady. Hamba usheshe. Hey! Hamba Awusheso. Hamba mama, hamba.
hamba. Mighty God. Mighty Jesus. Futhi uyojika le. Mighty God. Viewers all over the world, wherever you are, you might be in Swaziland, Mpumalanga, Jika Durban, futhi. Hamba Gauteng mama. province, wherever you are, connect to this anointing. Watch your screen. ngizwa nje umzimba wami kunezinto ziphumako Ezinto iphumayo. ngathi amazeze yebo zaphuma emzimbeni. Awuyophinda uhambe ngalento le. Ngiyabonga, Sewuphilile. Hamba uyosebenza ekhaya. ngiyabonga, ngiyathengisa, angisakhona Konke kuvulekile. ngiyabonga. Free. In Jesus' name.